Uswidi niyale nimbiza ngoSweet Guluva ingane kaMalume. Sikhule nje sonke kusuka emncane. Ube ingane ke bandla ezithulelayo. Kodwa futhi ube nezikhathi zokuhlupha. Yabona nje mangisanixoxela ngaye ngivele ngikhumbule ama memories wethu sisayingane naye. Yabona kumzala yayikho into akade eyinqena nje ngokugeza esayingane. Ngikhumbula nje ngelinye ilanga yazi kwakuthiwa akazogeza sekuyisebusuku wabaleka wagibela esihlahleni samapetshisi kwaze wathunywa mina wathiwa angimbambi ngimhlezi. Even esikoleni ubengaphaphili bekwaziwa nje into abegudi ke kuyona hayi amantombazana bemthanda. Yabona njengamanje ngoba emcula nje ethi vote Sweet Guluva angimangali ngoba ngiyazi vele mina ukuthi kusuka emncane ube umuntu wamantombazaneke abemthanda nje sidalo. Ngalendlela yokuthi ngisho sihlala izindlu wayehlezi ezokwenza ubaba. Mina nje ngangihlezi ngithola ama position abhedayo mhlambe kuthiwa ngizoba imfene yakamakhelwane yabo into enjalo. Ngikhumbule esasa high school wake waqonywa amantombazana awu5 iclass neclass kanye kusuka ka grade 8 kuze kufika grade 12 enentombi iclass neclass. Into Big Brother le ngoba ijoinile nje kahle kahle kwakumele ijoinwe yimi. Wayeze kimi wathi no mzala ngifuna la ujoin iBig Brother. Ayi kwakuthi mina ngiyazi nalowo Big Brother ke. Ngimbuza ukuthi Sweet yini iBig Brother abe esho kena ukuthi angichazele. Hayi ngibona ukuthi no izongiqatha nezingqwele. Ngase ngithi mina no wena Sweet into zenu lezi ngoba nabantu vele abathandwayo so joina lento uzoba right uzoyiwina yabo. Wase ijoina ke ngam encourage nje ngamphusha wa register yonke izinto ngimphusha. Wazi wayijoina iBig Brother ngoba manje nje esekhona. So ya angisho ukuthi mhlambe mawukuthi uyawina u2 million mhlambe ngifuna ishare sekoba kuyi ukuthi mhlambe uthi hayi mzala nangu noma u50k yabo ngothatha nawo ngeke ngunqambe. So akukho ngemali yakhe kodwa nje kungokuthi cha nami ngiyamazi futhi nami ngiyafisa uthawini yabo ya.